Unompempe we-PSL useyixazululile ingxabano ethinta i-Kaizer Chiefs ngegoli elisuse omkhulu umsindo. Inqubo i-Nedbank Cup ihlula i-Stellenbosch FC. Unompempe ongathandanga ukudalulwa igama uhlaziye isigameko lapho umdlali we-Kaizer Chiefs uGeorge Matlow ebonakale edlalisa kabi unozinto we-Stellenbosch uSage Stephens ekhoneni. Ngokusho kukaNompempe ngokomthetho ka-number 12, izinto okumele zibuzwe ukuthi unozinto uphonselwe inselelo ngendlela efanele yini nokuthi umdlali oshaya igoli uPulemont ube offside yini. Unompempe uveze ukuthi kulesiqeshana sevideo uMatlow akazamanga ukulidlalisa ibhola, uvele wavimba unozinto. Ngakho-ke i-free kick eqondile bekufanele inikezwe iStellenbosch. Mayelana ne-offside, uNompempe uthe uMondi ubengeyona offside njengoba ibhola lidlalwe ngumdlali ozinzile kumdlali ozinzile. Ngokomthetho kumele lidlalwe nguzakwabo ukuze abe offside. Lo Nompempe uphinde waphawula ngeqhaza likaMsizi kaNompempe wathi uma uMsizi kaNompempe ehlabe impempe ngenxa ye-offside, uNompempe ubeqinisile ngokuchitha isinqumo. Kodwa-ke uma uMsizi kaNompempe ehlabe impempe ngokudlaliswa kabi kukanozinto, uNompempe ube nephutha ekuchazeni kwakhe umthetho, ngaphandle uma uNompempe ethe ubonile ukuthintwa kukanozinto eStellenbosch kodwa wakubona kungekubi kangako.